Shila temete man. Umthandelo kaManqele lo. Ngibingelela iSouth Africa yonke, abalaleli nabalandeli bokhozi FM. Libingelwe indaba eyiphika iGowamelisha, umfana kaManqele, umthandeni uDabu esigodini sasemdletsheni ngaphansi kwenkosi uMdletshe. Bafowethu, ngithanda ukubonga ukhozi FM ngokukhuphula umculo wesintu. Ngiphinde ngibonge abasakazi abasiqalela le ndima kaMaskandi kuze kufike namhlanje. Ngiphinde ngibonge futhi nabaculi obaba uPhuzu Ushukela okuyibona abasiqala futhi le ndima yomculo namhlanje. Njengoba nje kukhona inkosi yoMaskandi, indaba eyiphika iGowamelisha, kungenxa yalabo bantu labo. Ngingakhohlwa futhi inina bathengi bomculo kaMaskandi, nani ninesupportayo bafowethu, nalabo futhi abasezayo abazongenza bafowethu ubaba uBheka Mchunu nobaba uMshengu. Ngiyacela bafowethu nalaba futhi abazofika sibamukele ngenhlonipho njengalaba bathi sibahlonipha nabo, nalaba futhi sibahloniphe ikakhulukazi kubalandeli bethu. Ngiyacela bafowethu sibe moya munye ngoba nje namhlanje ngenxa yabo laba bantu. Bafowethu, ngaphandle kokuthemeleza, ngomhla ka-21 April iyaphuma indaba eyiphika futhi ukhona umcimbi omkhulu indumezulu ozobe useGoli eLispark iArena, izogcwala qhu, igcwalisa umculo kaMaskandi. Umlando omkhulu ke bafowethu lona ovamise ukuqoshwa ngabafowethu laba be-hip hop. Njengoba nazi-ke nani bafowethu ukuthi igcokama laqala emapakini ko-workshop kanje nako-mayemaye. Bafowethu lapho ngangisafufusa ngisakhanda ubuhlobo obuqinile kanye nani. Njengamanje wonke umhlaba usungakumina, wonke umhlaba usapota mina. Bafowethu, ngicela emapakini sishiyele abaculi abasafufusa nabasazokhula kusasa nabo benza ama-festival amakhulu njengale ndaba eyiphika emhla ka-21 April. Kunjalo-ke madoda, mhla ka-21 April ilanga leyimangaliso, leyimanga. Tshela nolokhunjana lo umfanakazana ubani lo ulokhunje athe ngithi-ke naye njengabanye.